Sanibonani nonke, ngizokhuluma nani manje nge-hip bursitis. Yini ibhasa? Kuyisikhwama esigcwele uketshezi eduze kwe-joint. Bokuyisisekelo kusiza imisipha namathambo ukuthi adlule kalula phezu kwendawo enezinhlangothi, futhi isebenza njengokuthambisa. Uma umuntu esebenzisa ijoyinti elithile ngokweqile, njengokuhamba ibanga elide, noma ukugijima, noma ukubhukuda, noma ukukhuphuka izitebhisi, noma ukushushuluza, noma uma kunokulimala kulelo joyinti elithile, noma ukucindezeleka, noma ukuma ngendlela engajwayelekile, noma ukulala ngendlela engajwayelekile okuthinta lelo joyinti elithile, noma yiziphi izinqubo zokuhlinzwa ezenziwe eduze kwalelo joyinti. Konke lokhu kungaholela entweni ebizwa ngokuthi i-bursitis. I-bursitis, itis isho ukuvuvukala, okungukuthi ukuvuvukala kwaleyo bhasa ethile. Ngakho-ke, iyiphi izikhalazo ezizokhonjwa isiguli? Isiguli sizoveza ubunzima bokuhamba ekuseni noma ubuhlungu kulelo joyinti elithile uma besebenzisa lelo joyinti emisebenzini ethile. Uma uza kudokotela unezimpawu ezinjalo, siyakuhlola ngokomzimba, futhi uma kudingeka senza uphenyo lwezithombe ezifana ne-MRI, noma i-CT scan noma i-X-ray uma kudingeka. Uma isifo sesitholakele, sikweluleka ukuthi uthathe izidambisi zobuhlungu, okuyizidakamizwa ezingezona ezamahlulelo ezinciphisa ukuvuvukala ezungeze ibhasa futhi zikusize ukunciphisa ubuhlungu. Siphinde sikweluleke ukuthi uphumule, futhi ungasebenzisi lelo joyinti elithile isikhathi eside. Sikunikeza amadivayisi okusiza afana nezinduku, futhi sikucela ukuthi usebenzise i-physiotherapy ukuze ukwazi ukukhulisa amandla emisipha ezungeze lelo lunga. Kukhona imijovo ye-steroid, futhi etholakalayo ezimweni ezimbi kakhulu, futhi uma noma yikuphi kwalokhu kungenela okungezona ukuhlinzwa kungasizi kakhulu. Kukhona nokuhlinzwa okutholakalayo. Ngiyabonga.